Lesgezi indaba zo1 KZN TV ifundelo samkeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asibhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Sadtu ithi amalunga ayo Mawagodle Amandla bamasheleke elikandunankulu befuna ukuqashwa Kubanjwe Obebhalela Umfundi Iphepha. Inyunyana yothisha kulesi sifundazwe Sadtu siyaleleka amalunga ayo ukuthi ke asebenze ngonyawo lonwabo kulandela ke unganeliseki ngeziphendulo abasithole kumnyango wezemfundo ngemva kwemashika abayenze ngenyanga edlule bekhala ke ngokunganeliseki ngendlela umnyango wenza ngayo izinto kubala phakathi ke nokungaqashwa kothisha lokhu ke kuvele kwisithangamsebe zendaba besibanjele eThekwini. Inyunyana yothisha okuyiSadtu kulesi sifundazwe ibambe isithangamsebe zendaba uzochaza kabanzi kulandela ukuthi ngenyanga edlule babambe imashi bekhala ngezikhalazo ezahlukene ezithinta nokungagculiseki izinto ezenziwa umnyango wezemfundo. Sinayeke la unobhala lenyana kulesi sifundazwe ozosithatha sibeke njengoba kwezinye zezinto avezile baveza ukuthi impendulo abayithole kumnyango wezemfundo ayibanelisi. Nobhala siyakubingelela siphinde sikwamukele indabeni zethu. Asibonge sibingelele kunina kungena abalaleli be1 KZN TV. Kade nemash naqinisekisa ukuthi nakanjani esikhathini emva kwamasonto amabili nizokwazi ukuthi nilindele ukuthi umqashi akwazi ukuniphendula eyintweni aniphendulile njengoba ninakho kade nikuvezile okunye kwakho nithi kuyafana nokuthi into engekho ngoba eyintweni eziningi nani kade niyibekile akukho kuphathekayo. There's nothing clear esho ukuthi ngempela ikhona yini commitment yokulungisa le inkinga ezikhona njengamanje kade uzwa lana othisha omkhulu nama governing board anenkinga nje ukuthi aqala ngalaphi even ukuqala ama examinations njengoba imali ingekho azikho imali zo inki zokwenza ama copies nako konke uthisha omkhulu baharaswa nabajahwa ama service providers afuna izimali zawo abanye kade be provide ama paper throughout the year bafuna ukukhokhelwa ayikho imali. So let damage kune damage enkulu eyenziwa ukungakhokhi kwe department unganikeza izikole imali ukubulala education ezikoleni ukubulala even nomsebenzi wabanye abantu ngoba njengamanje sinothisha ba demoralized grade R practitioners noma othisha abakaze bayithola imali yabo ukuthi banyuselwe njengoba bonke abanye abasebenzi banyuselwa amaholo. Namanje into absorption yabo njenganabantu abaqualified akucaca ukuthi izokwenzekani yonke leyo into umnyango la ku memorandum uya acknowledge nje ukuthi ngempela zikhona lezi zinkinga kodwa asikwazi ukwenza lutho ngenxa yokuthi kunama budget cuts but siyabona izinto ziyaqhubeka kule memorandum ayikho into ekhuluma ngalesi yasikole njengoba bengekakwazi ukukhokhela izikole imali sisabuza namanje ayikho impendulo basithenga kanjani isikole le eNewcastle isikole esisha phezulu kweinkinga ezingaka ekuvele kubhekenwe nazo bayithathephi le yani imali njengoba bebengeke bathathele imali abathenga ngayo bakwazi ukuthi bakhokhele izikole bakhokhele 1.5 wothisha odingakalayo. Nobhala nithi njengoba sisesikhathini la uqhubeka khona ama exam wa matric nabafundi futhi ukusuka nje mabengena phansi kuze kufike ko grade 11 bayabhala but nithi othisha ngazo lezi incazelo lezi enganelisi mabenza ama pickets ngeke uze kuphazamise ukubhala njengoba nonyaka usuphela kulungiselwa nonyaka ozayo. Lawa ka external awayona inkinga because amaphepha afika vele printiwe yonke into ikahle iphepha lokubhalela iphepha elizobhalwa ama question paper konke kufika ku read so sithi thina ke sizoyiprotecta la uma examination external senze sure ukuthi akubi khona disturbance or disruption ezokwenzeka abantwana bethu babhale kahle ngaphandle kokuphazamiseka but lawa awazi ukwazi ukuqala umnyango unganikanga izikole imali umnyango ungakhokhanga 1.5 umnyango ungaconvectanga labo grade R ungabanikezanga imali yokunyusa stipend sabo. Nobhala inyana yothisha iSadtu kulesi sifundazwe noma Russia Calusi besikade sikhulumisana naye njengoba bebekade benesithangami nabezindaba kulandela imashi bebekade beyenzile ngenyanga edlule. Kutebo Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Abaneziqu zokuthishela kephebehleze emakhaya bathi ke inzima impilo njengoba bengasebenzi labo basho kanje ke ngesikhathi bemashele emahhovisi kaNdunankulu kwaZulu-Natal uNomsadtu bencube behambiseke uhlu lwabo lesikhalazo bathi ke bathathe lesi sinqumo kulandela ke ungazitholi isiphendulo ngesikhathi bemasheleke ungqongqoshe uMbali Fraser. Abaneziqu zokuthishela kepha bahleze emakhaya bathi isikhulu isikhala esidingekayo sothisha ezikoleni kepha abaqashwa
Basho kanje ngesikhathi bemashela ehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube. Othisha abaqualified ukwenza bakhona futhi baningi kakhulu. Sibancane kakhulu nje obusibona sila namhlanje. Iningi lethu alikwazi ukuphumelela ngenxa ukuthi kuyimali ukuze Maritzburg sihlala kude sisuke emakhaya. Kodwa sibaningi kakhulu but i-department ayifuni ukuqasha othisha. So namhlanje sila ukuzothi kwi-Department of Education ngezwi lika Prima esasicela ukuthi angenelele ngoba sike saba ne-engagement no-MEC uMbali Fraser before which was just futile ngoba awekho imphumela emihle siyibonayo from that engagement no-MEC. Laba bathi uhulumeni uyatshengisa ukuthi unayo imali njengoba bekwazi ukuqasha abasizi bothisha. So njengamanje sinabantu abamaphambi kwabafundi abekho qualified abekho even registered with the South African Council of Educators. Imali umbuzo wethu omkhulu uthi imali isivelephi le program la khona befuna ukuzama ukuvala le shortage ekhona enkulu kodwa bazoyivala kanjani ngokuthatha labantu abazobaholela ama 4000 rands esikhundleni sokuthatha uthisha yedwa ahole imiholo yalabantu abawu5. Kanti baveze ukuthi inzima impilo njengoba bengasebenzi. Mina mangakhuluma iqiniso ekhaya ngokuqala ugqoka ijazi ekhaya. So mangibuka nabe benethemba lokuthi ngizothi ngiqeda soon ngibe ngithola umsebenzi but akwenzeki. And mawubheka esikhathini samanje la eKZN kune corruption kakhulu. Ongaka ukuthi ngeke uzukwazi ukuhamba ukukhuluma mina ngiyimina ngena umuntu engimaziyo. Fanele ngithola umuntu engimaziyo naye ngitshele ngedrink engazwe sithatha ngipsithi ngingasebenzi. Kunzima kakhulu abanye bethu bawo mama abanye bethu bawo baba. Baba singomama ikinto ekuzisa ubhlungu njengengane yakho ikubona uhlele ekhaya ungasebenzi izisho nokusho ukuthi hey ma ukube ngiyafisa ngabe ngishintsha ngisho career yakho ngikwenza ube udokotela ekubeni kuyinto obuyithathe ngothando. Njengamanje umdlandlo uyaphela abanye bethu bahlele ekhaya namajazi abasazi nokuthi uChoko ubanjwa kanjani. Kanti bafike ehhovisi likaNdunankulu baxoxisana nomqondisi omkhulu waleli ihhovisi. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube eMgungundlovu. Lokho khulumela umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uMuzi Mahlambo uthi ke lusezandleni zamaphoyisa udaba lo banjwe ebhalelwe umunye njengoba kuqhubeka ukubhala kwesivivinyo zikaMatriculation izokuphela konyaka. Lesi sigameko senzeke esikoleni Phendukani Full Service School ngaphansi kwesifunda saseMajuba kubiwe ukuthi ke lesi sikole siphinde sibhale labo abafunda ngasese okulapho ke kubanjwe khona umuntu ongaziwa ebhalelwe umunye wabafundi. Esikhathini esingaphansi kweviki iqale izivinyo zebanga le-10 zokuphela konyaka, umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal usubambe ubugebengu obenziwe ngesikhathi kuqhubeka lezi zivivinyo. Okhulumela lo mnyango uthi ke ngesikhathi esinye seyikhulu zalo mnyango siqhuba umkhankaso wokuhlola ukuqhubeka kwazo kwesinye sezikole eMajuba basithele phezu komuntu ongaziwa ehlalele ukubhala egameni lomunye wabafunda ngasese. Ngomsombuluko ke uDDG Mazibuko monitor laphana endaweni yaseMajuba district esephendukane full service center okuyisikolo sethu sa 100% iminyaka yonke. Usediscover ukuthi kukhona ke i-candidate ehlalele noma ebhalela omunye umfundi. Sibese sibiza ke amaphoyisa okutshengisa ukuthi ke si-serious kangakanani uma sithi akuzodlalelwa ku-exam yethu. Namuhla kungenele usuku lwesine ukubhala kwalezi zivivinyo kanti bangaphezulu kuka-700,000 abafundi abahlalele zona lezi zivivinyo nonyaka kuleli kubalwe abangu-193,000 abavela KwaZulu-Natal nokuyisibalo esikhulu kunezinye. Ukwenzeka kwalesi gameko kuphazamisa umgqiqo wesifundazwe wokuba ke kuphase bonke abafundi abahlalele lezi zivivinyo kanti izinywana ziphawulile ngalokhu. Ikakhulukazi isenzo sasephendukani Full Service School la kunezinsolo khona ukuba kutholakale obekade ebhalela omunye. Leso senzo sisichitha kakhulu kodwa siyazi ukuthi kuseyinsolo. Besicela ukuthi umnyango wenze uphenyo olunzulu kuloko ukuze bonke abathintekayo babhekane nesandla somthetho. Angeke ukuthi othisha sebesebenze kangaka ukulungiselela izingane ukubhala. Abazali sebesebenze kangaka ukusupporta izingane zabo. Bese sithola ukuthi ngenxa yabantu abayimbijana nje abagangayo sekuzodenteka isithunzi sawo wonke ama exams. Mhlawumbe umuntu bezophuma no A sijabule sonke kanti ama results antshontshiwe. So esikushoyo ukuthi sijabulela ukuthi kubanjwe lento isikhathi sisephansi siseyiningi insuku ezisasela ukuthi kubhalwe kufuneka kube isifundo nakwabanye ebebesacabanga ukwenza into efanayo
nakwamanye ama-centers ukuthi bazi ukuthi amehlo othisha amehlo ama-invigilators afana nawokhozi abhekile. Kulindelekile ukuba ababhalayo babe novalo, kepha bayakhuthazwa ukuba bazethembe, kunxuswa nabazali kanye nemindeni ukuba ibeseke laba ngaso lesikhathi. Sithi abazali umphakathi wonke umuntu kanye nabothisha siyacela ukuthi baba support abantwana bethu ngalesi sikhathi badinga uthando oluningi, badinga isupport eningi, badinga ukuashorishwa ukuthi they are not ababodwa kulesi sikhathi kulapha ya kwi-exam room. Esicelayo ukubona abantwana bethu ukuthi bakubeke konke manje emandleni womsebenzi abawenzile bese bayazi ukuthi between impilo yabo elandelayo nalama exam kumi ekutheni bakwazi ukuthi baphase badlulele phambili. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuNtombi khona Mvubu eThekwini. Ubonga kokuphuma ezitolo umama womuzi oshayiswe yiloli engozini eyenzeke emgwaqweni Old Howick eMgungundlovu. Lona kowesifazane uthi iloli ibhodleze umuzi wakhe, amagumbi okulala abantwana bakhe acekeleke phansi aphela. Kanti ke kamakhelwane kusindeke umntwana oneminyaka emithathu kanye nobeyibhekile okunguyena kubaleke nayo. Kuye ukuthi ke kushona oyedwa obegibele iloli, omunye kokwazela ukugxuma aphume ingakashayisi, kanti ke kwembula kwembeswa kumshayeli. Ingozi yeloli eyenzeke ku-Old Howick Road eMgungundlovu uDebduze nasenkundleni iRoss Showgrounds ishiya abaningi bethukile, kanti owenkampani iHarcourt uDavid Patrick uthi izisebenzi zakhe zizwe ngomsindo weloli ngaphandle, kanti nalo liyavela ngesikhathi lichezuka emgaqweni liphaphalaza. I think the community is traumatized. This was a big interlink tip, I think side tip, whatever they call it, track. And yeah, I mean, the crowds who gathered here, it was just horrific. But people living in that house, fortunately, survived. Unfortunately, the people in the truck didn't. But no, my staff lost a couple of vehicles, were written off. And yeah, we all sort of picking up the pieces now to try and... Fortunately, we've got electricity and water. Above they haven't, but the Umfundi's been there and sorted them out. And so we tried just trying to carry on as best we can. But now the salvage and the repairs and temporary fencing and security guards and all that have to... So we had the place guarded last night because even the alarm had gone because they dug up the cable. Owesifazane okulimale umuzi wakhe uthi engabe akasindanga ukuba ubengaphumanga ukuya ezitolo, kanti ucele ungaphawuli njengoba engakazizwa kahle. uPatrick uthi iyakhathaza indaba yamaloli ahamba kuloya mgwaqo. I'm very concerned to see a truck that shouldn't be going on a suburban road down into Maritzburg. It's quite a steep road too, and yeah, the speed that truck was going, there was flames coming out of the back wheels, so I think his brakes had gone. But no, we've been concerned for a long time now that whenever there's a problem on Town Hill, instead of the big trucks waiting until they're cleared to carry on down, they decide to look for alternatives and come into town to get through. And that affects not just the safety, but the traffic congestions we have when these big trucks come in. And this is one of the main arterial routes for people into the CBD of Maritzburg from the northern suburbs. So, if you see it now, there are always cars going on it. No room for big trucks. So it is a concern, and I'd like Umfundi's to look at this seriously about controlling the trucks from coming down this road. Oyikhansela uReggie Khanyile uthi sebelikhulume kakhulu udaba lwamaloli ahamba kuloya mgaqo nomasipala uMsunduzi, kepha akukho ukutshengisa ukuthi kuyenzeka. Sibonayo ukuthi lama truck esikhundleni sokuthi alinde ulayini lapha ku highway athatha indlela enqamlelayo efuna ukuthi asheshe afike. So akube khona ke amaphoyisa azobheka azogada ukuthi ama truck awakwenzi lokho. So kusiphatha kabi ukuthi egcineni sekuze kwaya ngamagama enkehli njengoba sasikade sibathemisile ukuthi kunengozi engahle yenhleke uma ngabe lolu daba singalisukumeli phambili. Ezindabeni ze-1 KZN TV ku-Ayanda Dube eMgungundlovu. Asike sithi shelele etolo soke siqhubeke nazo indaba zethu.
Asikwamukele mbukeli ubukela indaba zo 1KZN TV nazi ke esithi zona ehamba phambili. Sadtu ithi amalungu ayo Mawagodle Amandla bamasheleke elikandunakulu befuna ukuqashwa Kubanjwe Obebhalela Umfundi Iphepha. Ikhansela la ku Ward 54 eNandi eThekwini uVusi Mngadi uthi ke banethemba lokuthi ke uzoqhubeka maduzo umsebenzi okwakha izindlu kulandeleka kuphazamiseka ngonyaka owedlule ngenxa yokuthi ke sonkontileka bengenayo imali lokhu kulandela isikhalazo somphakathi ngokuthi ke wadiliziswa izindlu wathenjiswa ezintsha kodwa kuze kube manje ke izindlu azakhiwe. Okungakhokhelwa ngesikhathi kwabasebenzi kungezinye zezinto ezenza ukuthi kubambezeleke ukuqhubeka kwalomsebenzi weproject yokwakha kwezindlu ka Ward 54 eNanda. Iproject le iqale kunyaka ophelileyo ngoSeptember. Khange ihambe kahle ke nokho ngoba bebekweletwa abasebenzi imbewu. Lantu kuso contract wala imbewu project igama la le contract. Bebekweletwa ke vele kwasekusukeni kodwa ke kube ngathi kulungisekile kuphinde kuqalele kwamsebenzi nje ubungahambi kahle abantu ababukufika bethu baphelelwe nangudizili kwacaca into ukuthi hayi ngeke akwenzeki kahle mabazama ukuthi bacela indoda engathi namamasela ngexesha ke ngokunase kukubi abasebenzi bengasaholi kwakona nje. Kanti kumanje umphakathi awusaneme ngoba wayalela ukuthi udilize izindlu zawo uthenjiswa ukuthi uzokwakhela ezintsha. Umphakathi ke ngokunawo usuthanda ukuvungazela ngoba ufuna izindlu zawo. Okunye ke futhi okubangela ukuthi ngokumphakathi kunaba abantu bakuthiwa mabadilize izindlu. Then sesiyababalekela ngoba wazi ukuthi wawuthi mabadilize izindlu ngoba wawuzokwenzani yayibona into enjalo. Thethe ukuthi ke sisenayo ke lengxaki enale project ethuleyo nje kuthula ayikho into engakuxelela yona ndithi iyabambeka. Ongukhansela wendawo uthi khona imizamo abayenzayo ukuze umsebenzi ukwazi ukuqhubeka. Njengamanje njengoba iproject imile because we are waiting for uMasipala imbewu project and uStedon ukuze baqede ngepaperwork ye-session because ngeke kusiza ukuthi beze bazoqala la because imbewu project kunezikweletu ezikweletayo ikweleta osonkontraki ikweleta abantu babo ababeqashisile la emphakathini so ukuqhubeka neproject kusenalezo zinto kuzokwenza ukuthi iproject iloku iba nama stop and go so we requested them ukuthi bahlale phansi with uStedon but discuss even the financial implications ukuthi if uStedon comes in who's going to pay for all these people but there is progress kuleyo engagement. Ngoteboho Sibisi wezindaba ze1KZN TV ko channel 261 ngiseThekwini. Umfundi ke wesikole samabanga aphezulu Academy Secondary School nokuyisona esidle komhlanganiso kumqhudelwano coding robotics uDrake Murehwa uthi ke kuyabathokozisa ukuba khona kwakuloko kufunda kwezobuchwepheshe kakhulukazi ke njengoba bezimisele ngokungena kulomkhakha uma ke bephothula isikole. Umurehwa ke uchaze ngeapp eqhamuke nayo ebizwa ngokuthi ke iMake a Farm uthi ke bekungelula njengoba bebhekene ke nezinkinga ngenxa yezobuchwepheshe. Isikole samabanga aphezulu Academy Secondary eSt Bay isona esidle umhlanganiso kumqhudelwano wesikole obizwa ngecoding and robotics nalapho besincintisana khona nezinye izikole ezintathu okuyitholo kuhle iBethudi kanjalo neHlambana. Lesi sikole siqhamuke nohlelo lwezobuchwepheshe phecelezi app lokusiza abantu abafuna ukutshala kanjalo nokufuya. Safe sakhanda app eqaleni yasebenza and then sathi sesifuna itest sesizoya kwi-competition sathola ukuthi ayisasebenzi kwase kuba ukuthi asihambe siyo downloada amanye ama extensions of which ade kuyinto engakaze sifundiswe uthisha wethu and then sahamba sayo downloada and then sawafaka kwi-app yethu khona izosebenza and then i-app yethu kwazofika usula namhlanje ingasebenzi kahle kodwa sikwazile ukuthi sikhande sayiqeda namhlanje.
Ukufunda lesifundo ese-coding and robotics kusijabulisa kakhulu because abaningi bethu njengami nje i-dream job yami uba i-Microsoft engineer or ukuba i-mechatronics, of which konke kudila with coding, and then i-mechatronics idila with ukukhanda ama-robots. Lolu hlelo belixhaswe inkampani South 32 Hillside Aluminium nokusekunesikhathi igqugquzela abafundi uba benze isifundo ze-maths ne-science ukuze bakwazi ukubasiza ukuthuthukisa ngakwezobuchwepheshe. We find that STEM projects are important in the schools and especially for industries. For South 32 especially, we want maths and science from students, and the only way you can really encourage students to continue with maths and science is if you get them interested in subjects like coding and robotics. You know, it challenges their mind and they can think out of the box and really pull things together that they've never experienced before. So that benefits us as an industry. So that we can then take those students, even give them bursaries and go to varsity. Othisha bazwakalisa ukujabula ngalolu hlelo ukugqugquzela abafundi uba bangene kwezobuchwepheshe. Kanjalo nomnyango wezemfundo ugqugquzele kakhulu lolu hlelo oqhubeka esikoleni ngakwezobuchwepheshe. I-app esiphumelele ngayo igama layo ithi umake farm, lapho kufundiswa khona abantu abathanda ukulima nabantu abathanda ukufuya ilwane, noma ukuthi ilwane zakhe ziyagula. Kuyo le app le uyakhona ukuthola izinto angazenza ukulekeleleka kwakhe, kanjalo nofuna ukulima. Kanti futhi i-app yethu iyakwazi ukulekelela nomuntu osenayo vele ifarm yakhe. Uhulumeni washo ngo-2019 ukuthi uzo-introduce isifundo esisha ekuthiwa i-coding and robotics. Ukhona kuhulumeni usasi-introduce uyasipilota ey'kolweni ezimbalwa. Kodwa ke u-South 32 ubese gijimela phambili ke ethola implementing agent i-SA waseqala ke kulezi izikole ezu4 engiyibalile. Lapha abafundi besikole ezine bathola ithuba lokukhombisa ngama-app abo abawaqalile. Isikole iHlamvana esesikhaleni yisona esivotelwa kakhulu abantu abebehambela lo mcimbi nge-app yabo ebizwa nge-evidence negqugquzela kakhulu ukulwisana nobugebengu nokubulawa kwabantu. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Siphinde futhi iseyitolo soke siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele umbukelo sabukele zona indaba ze-1 KZN TV. Nazi-ke obekuyizona esithi zihamba phambili. Sadtu ithi amalunga ayo Mawagodle Amandla bamasheleke elikandunankulu befuna ukuqashwa Kubanjwe Obebhalela Umfundi Iphepha. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli-ke lu-18.51 maqhathaniswa ne-dollar lasemelika libe 22.54 maqhathaniswa nopondo waseBritain libe 19.62 maqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide lona $1,985.14 ounce ukolonga hliziyo wona $84.63 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi-ke we-Richards Bay FC uKaitano Thembo uthi-ke umdlalo wezakhe ne-Orlando Pirates kuma-quarterfinals umqhudelwano we-Carling Knockout Cup kuzoba-ke umdlalo onzima futhi-ke nalabo abafunayo ukunqoba ukuze-ke bedlulele kuwandulela owamanqamu. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba uThembo uthi-ke lo mdlalo angeke ube lula. I-Natal Rich Boys izobhekana ne-Bucks ngomgqibelo Moses Mabhida Stadium ngehora lesithathu ntambama. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyaguqaba sekuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle.